Mantombazane, ake nimeni ngamanga. Nganizama ake nimeni namanga, si right ngamangeni. Mantombazane, ake nimeni kancane ngamabonding. No Brazilian hair, no Ndiya hair, no bani bani hair. Uyazi akukho lutho efrijini, akukho lutho esikhwameni, akukho lutho kwi-account yakho, kodwa uncamele o-Brazilian hair. IBhayibheli lithi umuntu wesifazane muhle ngey'nwele zakho. Uyifakelani-ke wena iy'nwele zendiye lafa kabuhlungu lidutshule eChina, sekunikwa wena lezo y'nwele? Yikho uhlupheka, yikho uxakekile, yingoba ufake iy'nwele zomuntu owafa ngengozi. Uhlupheka nje ufake iy'nwele zomuntu owayevele engenayo i-breakthrough, phecelezi way forward, mawuthanda isiyaphambili production. Bantu besifazane, kuzobe ngathi nginake nina nje, nani niney'nkinga ey'ningi. Ngithathe enye ingane eklabhini, nami angazi bengingenwe yini, nami kusho nje okay, nami ngithi ake ngifaneleke, nami ke ngishaye i-cheating. Uyazi ingane, hayi, kube mnandi nje, sidle iy'nto zethu. Ngithi hayi, o-3 manje samsolala. Yazi ngithe before nje silale, ngase ngiyibuza ingane yami, "Hawu sisi, ngicela ukubuza, useke walala yini nomfana?" Yeke wamantombazane namanga, ubungezwa, "Hayibo bhuti, mina nje angikaze ngilale nomfana." Yini njalo kodwa mangizolala nabafana bangibuze nombuzo? Yini leyo? Oh! Hey, kuwa mantombazane, majita siphelile. Amantombazane. Mantombazane, ake nisiyekani ngedliso. Wow, Nkosi yami, yini senzeni? Uyazi uhambise ngisho imali ngelosihlanu ungathandi. Ngokuthi lo muntu ukurikhile, uyisim card yakhe. Ukurikhile. Kahle kahle semama sim card. Mhlambe mina ngu Vodacom, wena ohleka rubbish mhlambe uHR. Asirikha amantombazane, sikhipha ngisho imali singathandi. Siyahleka phela bafowethu ngoba sekwahleka kushoniwe. Kodwa bantu besifazane zobe ngasho angithandi kahle inina. Ake nisixolele, ingeke. Ake nisixolele, ngeke. Yeah, ngeke bantu besifazane.